Mfundisi, siyabingelela kakhulu umndeni wokumacingwane, siyabingelela siphinde futhi sibingelele kubaphathi bethu, siphinde sibingelele koza kwethu nawo wonke nje umuntu okhona la ngaphakathi. Amen. Njengoba sishilo ke igama lami uMdonso wakancobo, bengiwuproducer kaMabrigado Bheka. Kangazi ukuthi ngelinye ilanga ngiyoma la ngikhulume ngaye. Kodwa ke uNkulunkulu akasolwa. Siyabonga nje kakhulu ukuthi usibolekile lesi sikhathi sinaye. Sisebenze kamnandi kakhulu no Bheka. Kumnandi ukusebenza no Bheka bafowethu, bekumnandi. Uzothola amahlaya, uzothola uthando ungabi nakho ukuze kusizakale wena. Nokuhlanganisa nje ama team njengoba besikusikiya ngengoma, ubehlanganise ne team yakhe endala. Unomfundo noSibo mekukhona izinto zakhe ayifunayo uthi hayi sekuwena phela producer, mfonele Ntombi, mfonele ngeke ngimfonele mina, mfonele Ntombi. So nje silimele kakhulu bafowethu, emndenini silimele, kuwe insika. Hey ngiyabazwela abancane abangambonanga uBK nabangamzwanga ngoba kuningi engabe bakuhlomlile. Angiphathi khona ke amahlaya wabo. Uthi uyamprintela iscript avela sijike nje. Ngithi how Bheka athi hayi Ntombi khuleka. Kanti iclient noma iguest izojabula kakhulu kunalokho wena omenzele khona ngendlela abephiwe ngayo talent. Uhlakaniphile uBK. Wow bafowethu angazi ngithini. Bese nje ngikhumbula Nkosi yami sasihamba sisine OB kwanongoma mengaprocess. So ezodlula ke angithathe mina eMelmoth. Sengilokho ngiyamfonela ngiyamcina nje ngama calls. Macingwane kanti kuphi? Ngiphinde futhi ngifone. Ngiyafonelana ke mina. Macingwane kanti kuphi? Bese ethi okwesithathu hayi Ntombi ungabe sangifonela manje. Seku right sisi. Ngicela ungamoshi airtime yakho, ungamoshi ibattery yakho. Angithi ngiyazi ukuthi ukuphi nendawo. Ngiyacela Ntombi ungabe sangifonela. Wow. Ngeke uphatheke kabi, uzohleka ubone ukuthi hey kodwa bafethu uBK. Ngelinye ilanga futhi sine OB. Hayi sihambe. Mengifika mina khona yena wayelele eBay, mina ngavuka ekhaya. Ngiyamfonela Bheka ukuphi ngo-9:15. Hayi Ntombi bafonele nje abaphathi. Angisizi. Ithi into yami la ngina 2 hours ngibheke lapho ekubeni ku-9:15. Ngithi Bheka uzofika ngo-11. Hayi Ntombi bafonele abaphathi. Angithi wena producer fona Ntombi. Bafethu akekho umuntu obefana noBK. Ngithi hamba kahle macingwane. Hamba kahle phakade. Hamba kahle Bheka. Siyohlala njalo sikukhumbula. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu uMdonso. Igama ubonga wakadladla bangibuza ngosiphongolisho. Engakhuluma nje ngomacingwane ube uthanda umsebenzi wakhe and bezimisele ngawo. Ngikhumbula ngelinye ilanga mphathi siqale ngosethu ka11 to 12 ezekhethelo ngenqamba manga ngangayithande mina. Ngangifisa kube top 10 yengoma nje sikaMaskandi. uBK wangifonela i-hour engicenga engibonisa ngale ngosi leya. Kodwa egcineni wagcina enqobile. Ngagcina ngizwile ingosi ndafuna siyenze kusho. Nangempela isho kasikiya ngengoma. Ngicabanga ukuthi yona kumanje la emsakazweni enabalela abaningi futhi ehamba phambili. Umacingwane bekuwumuntu othi mayiqeda ukusebenza ngisho ngabe kuthiwa ishow akayizwanga kahle uzongifonela ngomsumuluko athi Siphongo ngicela ungisendele ishow yangomgqibelo yonke ngifuna ukuzilalela ngizwe singenze kanjani ngendlela bekuthanda ngakhona umsebenzi wakhe umacingwane. Into abehlupha ngayo isikhathi ke hayi bengasigcina isikhathi uBK. Ngikhumbula nje ngoba besegula bese ngazi ukuthi ekseni ufuna ngimthathe lapha kwakhe ngo-8. Ngifike ngo-8 ekseni ngifone Bheka ngila phansi athi ayingeza dladla. Uyoza phuma ngo-20 to 9. Kukade ngimile. Ngize ngicasuke. Athi bayifika nje uBheka emotweni avulaqala amahlaya akhe. Kuhle kube mnandi kube kanjalo nje futhi ngize ngimkhohle nanokuthi bese ngicasukile ngendlela uBK bisona ngayo. Nane futhi into ayenzile angizonanga naye kuphela uzwe ukuzona kwethu wazongifisa kubafowabo osifiso ngoba ngiyakhumbula nje ngelela ngimhambisa after 12 eyatshela abafowabo ethi
Le qathile uSipho liyaphila bafowethu. Insizwa lo mgabadeli. Ngiphila nayo le ndoda le. Noma ngingangilandanga emsebenzini, ngiyathemba nginomfowethu ozongiletha endlini ngisho nginenkinga. Ngithi phumula amacingwane, phumula mfowethu. Sokulandela nathi ngekudala. Ngiyabonga kakhulu. Mr. Ratata. WeBK unenkinga unomono weBK. Ngosami angazi nokuthi ngithini ngiphelelwa ngamazwi. Kubhlungu kakhulu BK ukukwazi isikhathi nje kumina ngikwazi kukanye nawe ungithatha nje bese ungisondezela iduzane uthi woza ngithi kuthiwa ngitrainer kuthiwa ngitrainer nje ukuproduce athi cha khuluma la eredweni sakaza nsothu ngibonga nje lelo thuba nokungabi nomona ngampela kuzona zonke izinto obuzenza BK isikhathi asisekho sokuthi ngelula ngawe kodwa ngeke ngukhohlwe ngemfundiso owangipha yona ukuthi ngicela ngoqaphela endleleni mangihamba nginganyathela abantu ngingaboni ngithobe ngihloniphe umhlaba kunezibongo ebenginazo wangiyekisa ngicabanga ukuthi nje umuntu olalela kakhulu iradio uyazi ukuthi angisazisho wathi bafo lezi bongo zakhe zithi umazonda amphakamisa wayibona kodwa ukuthi ngathi ayilungile ngithi mina ngani ziphakamisa kobani bafo lezi bongo ngisho ngamchazela ke ngisuka kuphi emayini kuphi bangihlukumeza so bengivisana ngikhuphuke wathi cha kuzobe ngathi zikuphakamisa la manje la ukhona ziyeke ngayeka leyo nto leyo yangikhandela enye into kimi ngahlala phansi nayo ngazicabanga ngathi lo muntu uyangithanda akangizonda ukungiyekisa lento wathi kunani bafuma nganazi ibongo yeke ibongo bafu mawuthi awunazi wathi wakangizwa ngisho ibongo ngithi hawu bafu wathi yeke ibongo phansi ngayiyeka ngagcina sengithi nje ubingelela the beings wathi asigcine lapho bafu ungathi mazonda amphakamisa ngoba le izokuphakamisa kuzonanze nabanye manje ngayeka kanjalo bafo laluphumule ecingwane laluphumule phakade asiphelela ngakushoda uBK asiphelela awasiphelela ngakushoda uBK asiphelela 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 shoda ucingwana asiphelela asiphelela shoda uBK asiphelela